Hayibo mngani. Usisi wakho? Yayibo, sifundiswa leso. Hayi. Uthe uyabuya yazi. Nini? Simlindile nje. Cha kodwa yibona indaba ukuthi nathi sibambezele ngokuhlala la. Buka. Buka nje. Akukho okunye. Hayibo ntombazane. Obahlala kona lokho. Masingavula amakhanda sizohlala kona. Hayi cha sisi. Hayi. Ngiyayibona nje indaba la. Lokhu njani na ufike Ba, mashela unyaka wonke. Ey yazi isicefe leso. Yazini makuthiwa nje ngabe kuthiwa ngiyakhetha ukuthi umuntu ukumthatha umyisele bengizoqala ngaye. Hayibo uyakuthanda nje. Asuke nje lapha phambi kwamehla unesidina. Akodwa yazi ngicabanga uyakuthanda. Unesidina. Ayekho umfana wakulandela kanjena. Yazini mina ayimfuni la mfana. Yo. Ayimfuni nje. Hayi angisazi-ke manje ntombazane. Ngizomenzani akasebenzi nokusebenza musi. Yazi kwesinye isikhathi nje bangasebenzi kuhamba kwesikhathi wena uma ungamthandi kuyovedane uthole nomsebenzi. Hayi bumbona nje ukuthi iphara nje leli. Hayi bo hayi cha kahle. Cha kodwa nje igama lakhe lizwa nje king. Hayi bo Hayi mngane. because nawe hayi uyala sho. Mfana lo uyambona nje ukuthi isigebengu into ezongibophisa nangamaphoyisa nje le. Hayi mina ngeke ngikhone leyo mfana. Hayi wazi. Cha ntombazane. We wasavele ntombazane. Awu uzambona isicefe sakhe uzasibona. Hayibo, hayibo. Uzasibona nje. Yo. Dala ngikutshela nje ngalo muntu. Sesihle mfethu. Kini yazi uyabhora. Ufunani? And iciko lakho leli lenza njalo. Suka lapha. Hey, yazi wena ungiboni. Kithi la uyakhohlwa lokho. Sihle sengizakutshela unyaka wonke mfethu. Ufunani? Kanti uzubone nini ngiyakuthanda. Yazi isicefe sakho. King, yazi mina angikuthandi, angikufuni futhi. Cela ukuthi uhambe. Ngabe ngisiphe Ufuna wazi ukuthi uyogcina nini. Uyasibora hle. Isigcino ngesami. Kodwa mngani. Mngani. Uyogcina nini? Hayi mngani, uKing akahambe la. Yo, hayi mina uyangibhora shem. Isigcino ngesami. Sizabona phela. Yo. Anginje mina ngimfuni. Uyanginyanyisa nje, mayimbona nje uyanginyanyisa. Siya-understand angike injabulo ngahlulwa ukuzibamba mina ngavele ngakhetha ngikhethile. Yo. Ngithini ndaba lengane madoda? Mayibona mina. Ngathi bona umphalazo nje. Ngathi bonisha. Kodwa kuzomele ngenze something. Ngaze ngihlule intombazane mina. Ngigcine mina. Ngigcine wena kuzogcina mina. Kuzomele ngifonele usigonondo manje. Uzongenzela iplani. Ngahlulwa yilutho cha ndoda. Ngifonele usigonondo manje. Yebo baba. Ukhuluma noKing baba. Oh, Sibusiso baba igama lami. Wala kangidi ba. Kabe usiphohlonga. Yeah, mdoda ngabe kusiphohlonga ba. Hey. Angizokhala la ngizokhala baba ish ngisenkingeni. Senkingeni enkulu baba la. Eyo ngibona umuzi kaSiphohlongo uyaphela baba ngibasathengi kunentokazi sengigijimisa impela kwaphela inyanga zethu zibe yisithupha baba. Bengicela ubaba angisize ngempandenyana nje ukuthi ngiphose ngoba ubaba besebenzisana kahle kakhulu nobaba ongizalayo. Hayi sengihlulekile ngokuhamba baba sengigadle zephuka. Hayi ngeke ngidlale ngaye baba angizange ngizodlala ngaye ngifuna impande impela ezo ukuthi aphelele la ekhaya emagcekeni la ekhaya ezwe mina. Hey baba ngicela unginike impela o serious impela lo odela unina baba. Ngoba ngifuna uvusa umuzi wasekhaya la. Yebo baba, konke nje unobheka mina ngedwa, dela unina. Konke baba nje ngifuna ezwe mina. Yeah, alright ukuphephetha baba, alright. Ngoba lokho kugquma eh. Alright ukuphephetha baba. Yeah. No quick right impela ke, right impela ke. Ngifuna agcine la. Angizili ukuzodlala ngayo baba, ngiyazazi izinto zakho ukuthi zimbi kakhulu. Ungathiwa ngidlala ngayo angenze into ebhedayo. Angizili ukudlala ngayo. Hayi ngiyabonga baba. Hayi ngeke ngiyisebenzise kabi, ngiyayazi impande yakho baba yimbi. Ngizokwenza njalo baba ngisendleleni. Cela ukuthi ubani yena lo. Ngahlula mina. Wagcina la. Ngibamba hey. Angiphuthumi. Baba usiphohlo. Funa ukwenza baba usiphohlo ngaqhenya ngami la. Isikhathi-ke manje. Yenza ngempela le nto. Kodwa phela ngiyifuna le ngane le. Sengibhekise kakhulu. Siphesihle. Ziqubu. Ngithi ngifuna la ukhona manje. Ungilalele. Konke ngizokusho kuwe ngithi ngifuna ungilalele. Siphesihle. Ziqubu. Ngithi ngifuna ungithande. Angizwa ngithini ngithi ngifuna ubheke mina ngedwa. Ngifuna udela unina. Ngiyakhuluma Siphesihle. Ngila khona manje uvuka ucabange mina. Ngifuna mzukwana kuthiwa ngihlangana nawe. Yonke into engiyishoyo ilalele. Ngiyakuthanda Siphesihle. Ngiyakubiza manje. Ngithi lo mina ngithumela manje bafana. Ngifike ngingene enhliziyweni yaSiphesihle. Ngingene ngihlale. Alalelele mina. Ezwe mina. Enze intando yami. Ngoba ngiyamthanda lo mntwana lo. Ngifuna adele unina. Eze kimi. Ngiyakuthanda Siphesihle. Ngiyakuthanda Siphesihle Nziqubu. Khathele manje ukugijimisana nawe. Ngifuna uqome mina, uzwe mina, ungiqome, ungithande. Lawulwe yimi. Hayi. Shela nengane inyanga. Ngakuphinda futhi nangabe ungazwanga. Ogcina mina. Sigcina ngasana. Bhande yami. Oh, yazi manje ngiyacabanga. Indaba mina ngingayiyofunda leyo. Hawu mntanami, kwangcono ngathi ushintshe umqondo. Kunini ngangikugqugquzela vele ukuthi uqhubeke nesikole. Buka uRose, useze uyaqeda unyaka wakhe wokugcina. Ngiyabona nje ukuthi ukuhlala nje ngihleli angenzi lutho, angicabangi lutho, angifikelwa nje lutho mina. Ngisihlelele nje, isikhathi siyahamba. Mntanami, iy'nkomo nazo zikhona ubabeni wanishiyela. Uma usufuna ukufunda wena ukhulume. Mina ngidayisa inkomo nawe uyaqhubeka. Angithandi ukuthi uma ngifa la sesanihlale nisale nihlupheke ngidlala abantu. Yabona kunjalo yazi ma. Hayi ma, yazi ngiyacabanga amampela ukuthi ngihambe ngiye college ngiyofunda. Ngiqhubeke nje ney'fundo zami zokuba uthisha. Hayi. Yabo nje le yokuhlala kanje, hayi cha ngeke. Izwa nje lala emakhaya uyazibhorela. Ngathi kuhlala abantu abagugile nje kuphela. Ayi. Vele ukuhlala ekhaya ngakani uzokugugisa. Umcabango omuhle-ke nje lo, ucabanga ukuthi ubuyele esikoleni usemncane ngani. Siphesihle, akungitshele vele wena ngoba kade ngikhuluma nami indaba yesikolo. Yini vele benza ukuthi wena uhlale ngempela? Eish ma, ngithi uyazi ukuthi khona ley'fundo bezingihlula. Eish. Kumele ngi-upgrade zona then ke ngiqhubeke. Yazi nje ukufunda nawo, eyi cha, mina le phathi yokufika nje iyangidina kamampela. Hayi. Into enhle yazi leyo ngane nami, ucabangela inini vele ngizohle ngiplan. Bengicabanga yazi ma ukuthi njengoba usisi wami ebuya, hayi bo phela nami angike ngifunde something, angeke ngizohlulwa yingane. Mina ngihleli nje la. Hayi, phela uzongiphatha-ke ma ukuthi nguye phela osekafunde kweqa mina. Ngangikhuthaza ukuzwa lokho. Izothi yena sebenza wena ubufunda naye futhi uzophinda kusize. Ya, sizane nje masingahlali nje. Futhi ngiyathanda manizwana mina nodadewenu nihlalele nje. Eyi siyazwana impela ma, phela sibabili nje ngizamlahlela bani. Hawu. Hayi bo mama. Ma umbheke futhi lapha efonini. Amantombazane ami. Hayi. Hawu naye ngivuke ekuseni kangaka ngaqova Wapheka. ujeqe ngapheka. Seku-12 phela manje, amabhoda avuthiwe kodwa. Kungabe banjezelwe yini? Hayi, kungabe banjezelwe yini? Hayi mina ngisazwisisi nje manje sengasafiki. Hayi bo. Ayi nani nefoni yami ngathi iyakhala. Hayi uyasho uyena mama yazi. Oy ma, intombazane yami yaziyo. He, akomuze mama, akomuze. Sithandwa sami. Hawu kodwa nawe awusasho-ke uma sewufikile edrobheni. Hayi okay, khululeka kuSiphesihle uzaze azokuhlangabeza. Hawu songosho sewuzokwehla esitobhini. Wagekeza manje. Ungaze ngajabula. Kanti nami sikhona Uye ma. ukuhlangabeza. Hayi bo, ithi ngiphuthume, ngiyasho uyasinda kunjani? Hayi. Gijima sisi. Ngizoshesha mina. Ngaze ngajabula, iy'ngane zami ngiyolala nazo zonke namhlanje. Ngisemathandweni mina, ngikhethile. Ngisemathandweni mina, ngikhethile. Yeah, ngikhethile mina. Hayi bo, yini inkinga yakho wena? Ngicela ngiphethuka. Angikwazi phela ukuya kumuntu omuhle kanje, hamba kanje sixoxe. Akuphephile ukuthi le club zana. Thuka nkosazana mkhulu. Hayi bo, ukhuluma na? Uyaphila mama. Uze ngani bhuti? Yazini bhuti, ngimoshe isikhathi. Yini inkinga yakho? Yazi ufike ngesikhathi right kanjani mama? Yo, Ufike ngesikhathi la ngidinga khona. Hayi. Ngesikhathi esiright, yazi abantu abadala bangibusisile. Ingane kanoyinikeleyo ngiyayazi. Abantu besilisa. Hayi, hayi, hayi. Ubala nami lapho. Hawu, Siyaqala ukubonana nje mama, kungani ngibala kulezi zikhathi? sosho ukuthi kumele ngilalele nje. Yazi ngicela ukuthi ungiphelezele. Hey, hayi. Hawu, angithemba. So. Hlala la eduze. Hlala la. Okay, maybe uthini? Ngicela mama ukuthi sikwazi ukuthi siphinde sibonane. Yazini bhuti. Ngicela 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 ngumuntu mina mfethu ongafani nabanye abafana. Okay. Umuntu ongathembela kuyena. Angazi noma ngiyafika endaweni ngihlala isikhathi esingakanani. Benginesifiso kodwa sokuthi umuntu okwazi ukuchazela sithi ngishilo sengithi. Cela inamba yakho. Awu, inamba yami. Angiboni ukuthi kuyi-right ukuthi nginikeze inamba yami. Anginikani ngenamba yami mina bhuti. If ufuna ukuhlangana nami, sho ukuthi-ke ngalelo langa uma ngabe unenhlanhla uzohlangana nami khona lana futhi ngicela ukuhamba. Yazini, mina ngifuna ngayithola. Cela wazi ngizokwenza ngazo zonke iy'ndlela ukuthi ngifune ngiyithole. Hhayi, sokobonakala ngalolo suku ma kwenzekile nakhona. Sengifuna yami. Awu cha, asikho isidingo. Ngikhecha, ngikhechile funa wazi ntombazane thandile ithemba lami we ziningi izinto ezingakhecha kuwe. Wena Wangathi uyahamba. Hayi bo mfazi. Hayi hayi akhanjwa kanje ekhaya. Imfundo iyakumnini ukuthi. Hayi ke wena. Hayibo. Kanti hamba la emakhaya. Yazini asamsekhaya ngifuna ukuxoxa yonke nje. into. Ngiyakwazi. Ake sikhama sami. Oh, Kahle ngisilanga. Ngikhathale kabi. Hayi. Ngikhathale kabi. Oh, hayibo, hayibo, hayibo. Ufakeni la. Hayi buya. So yonke into nje izokwenzakala ekhaya. Yo, hayi. Hey, Awazi uma phela ujahe umemulo nje. Ayikho hayibo. nje enye. Yazi ngithi uyajoke. Okhumbe nami bengalokhu angifonelile. Kungena lokho kodwa ngibonga sokala sine airtime ngibuyele kuye selokhu nje ngitshela nje ngithi gogo nawe unyeza. Sozela ukusikhuluma into efonini naye. Hayibo, bekakhona nokulala. Mfazi. Kuyimanje uyokhipha yiwa. Mhlangabeza usisi wakho. Hayibo. Ayasala Emakhaya akusathulanga. Kuthulile kuyazibhorela nje. Kuyazibhorela shem. Akunabantu. Kanyambo. Kanyambo. Hayibo wena. Ntombazane kamama. Uright kodwa. Ngiyaphila. Oh, mntanami. Waze wafika mama. Kuyini simlindile? Sihambe ngisendlini. Uyangitshela ukuthi nakho lokho sibhizi sefini please call nje hayi nawe mama uyajaha she. Ah, phela umntana mkade ngathi. Uyazi magogo Please call nje sila. Hayi mama nawe ihamba. Hayi bo, hayi. Oh, phela ngikukhumbuza. Bese angasakhona nokulala. Ukubona. Ntombazane yami. Nonu. Hayibo. Lakhaya kuyabhora mama kuthulile. Hawu nawe hayi. Ekhaya phela la. Akho segoli. Hayi Khona ekhaya sekhaya kodwa hayi. Ebhotho kuyabhora. Oh, ngikhathale mama. Hayi, hayi. Mngana kococe mama phela kunjani esikoleni? Hayi sesinayo lesikhwama sakho. Indoda phela yezi ngisazohlala nkosi yami. Hawu nawe usangiphazamisa ukhuluma nengane yami Hawu nkosi yami. ma, hawu. Akuthathe nayo imali yokuthengela usisi wakhe i-drink. Azokhipha ukoma kumele ahambe. Yazi ngikhathele. Uthengele njani? Hayi. Ethandwa yimini ngothenga. Choices ya. Mama lapha impilo khona iyashesha. Akulala laphayana. Otherwise mara ke ngiyakwazi ukusala baba yazi. Mara nje kubhizi kuyaphithizela yazi. Umama laphayana. Yo mama yo lapha. Yo angazi ngizathini ingane encane zikhanda imali ngenye indlela mama. Yabona phela uma kuthiwa uphanti. Wena ungadlanga. Kanjani mntana sikhuluma? Hayi mama ye. Abantu bakhona kuningi thola ukuthi ugadanga isikole uyofuna imali kuphi kuphi. Yabona nabafananyana la kuthiwa ukuthi amapharanyana. Bavala ama-pothole lapho bathi phathe ikhafti nyana uzowelisela u-2 rand nyana mama laphana kuyahlushekwa. Oh mama lapha. Amantombazane alingana nathi. Mama yo ungabona abantu besileya bayaphilisa ngamabhulesa mama abantu abadala badayisa umzimba nje mama. Ele akupheleli lapho badla idakamizwa ama-drugs. Hayi mntana manje ukuthi nawe usofuna ukujoyina. Mina mama ngiyafunda. Uyazi nawe ukuthi noma ufonile nje ngaso sonke isikhathi uyangithola ngihlezi ngisendlini. Ma ngiqeda nje iy'mfundo zami nje mama uthe sengiqedile ukubhala ngenzani ngihlezi ngizivalela nje. Ngiyabuka nje mama ngithi hey phela ungifundise ngendlela right. Ngiyajabula ukuzwa lokhu ngane yami, phela ngenza ngamandla ami wonke ukuthi awusweli lutho lokho. Hey kona mama yazi ngiyaziqhenya ngawe yazi. Wenza sure yazi. Maduze nje mntanami sokwenzela umemulo, saphethe kahle ngathi. Yebo. Ha? Mina ngiziphethe kahle shem. Mina. Ngaze Eh kodwa ngathi awuthembi. Ngaze ngajabula. Hawu. Mama into isiba sile ngibalesele vele. Ehhe, ne hawu. Wenza nini vele? Hawu ngempela ngane yami, ukhulise nje. Hawu yazi Hawu ngiyajabula ngiyajabula kakhulu. ukuthi usaphethe kahle. Angithi kusasa sihambe sikhuluma ngohlobo. Ngisiphi isikhathi mama? Ekuseni. Akunankinga. Hayi kungcono ukuthi inyanga phela ngoba nje hayi mina nje la kuyabhora ngizobuyela back. Sekuyabhora manje la kini. Emakhaya khulele kuphi kanti wena? Mama ngihlele isikhathi esincane kabi la. Phela sengijwayele impilo mina ukuthi yo mangithi ngenza manje kuyenzakalana mama ye. Akungabe. Akungabe. Ah mama. Usofuna ukujoyina imikhuba emibi yala ubuya. Ah ngeke yazi. Mntanami wazi ukuthi lo khona uyilini yangizwa. Ngiyakwazi lokho mina ngisoze ngakukhohlwa futhi. Ungacabangi ungahaleli impilo yabanye abantu ngoba wazi ukuthi impilo izokubhekaphi. Wena nje ukhumbule ukuthi usuka kuphi la uye khona uyele ini yokwenzani ubuye ekhaya. Hey usho uliphinde lelo mayazi. Khona uma sengadayisa inkomo ezingakuthi ufunde. Ngiyacela nje ukuthi nje uphathe kahle ufunde inkomo lezi babakhashiya nazo. Ngizibhekele nje ukuthi ingane zami ziqede yonke into. Hayi ngeke ngikuphoxe ma. Ngisazi kulo nyaka kumele ugraduate. Hey sinakho lokho ma. Angithi manje kule nyanga leyo sokwenzela umemulo. Hey ma. Awukho engakusho ma yazi yazi kahle. Ngithanda nje ukubonga ma nalokuthi futhi ngeke ngikuphoxe yazi. Ngiyajabula ukuzwa lokho ngane yami. Yazi ngiphekele ukudla okuthandayo. Ngihlabele inkukhu nje. Hawe ma. Ngithi ngiye phambili ngicela ungiphakele ma. Basiphakele ntombazane. Ngiphatheke kanjani? Ngizophaka makubuya Uma kuyi-three. Yo ngikhathele. Hayi yawazi ngijabule kanjani ekhaya. Sasekuseni. Ubani? Hawu King yimi. Ubani? Usiphethe King Combule. Mana kancane mana. Uwe ngempela? Hawu King kuyabanda la ngaphandle sekuseni usithanda kusabanda nje yazi. Ongivulela yini? Ngena. Hawu, ngangingakhile. Hawu, kunjani? Hawu, ngiyaphila yazi ngiyaxolisa nje ukuvusa. Eish. Okay. Sengizokubona ngimuvuka. Okay, bye-bye. Ngibeleza. Shilo ngathi angifuna intombazane mina. Mfana isigolondo, mfana isigolondo, isigolondo, isigolondo. Sigolondo mkhulu, sigolondo yesabeka. Sigolondo mkhulu. Wena uphuma phela wageza nje awu uyaphela. Hayi bo ntombi sengiqedile. Ungakhonjona. Nginjani? Eh lalela phela. Wena phela futhi spray angazi ugeze ngaso. Hayi ndoda. hayi. Bona ngisebenza yagane. So kunjani? Hayi my Iyakufanele ukuthi into ngisho ukuthi iyakufanele. Oh, yazi ngifuna Ukuthi nje yabo sispende kahle isikhathi sethu. Phela yilo yagayi lo phela ish yazi ukuthi wangishiyela isikhathi eside. Why bazibambezelile vele ngoba ngathi manje usu-happy nje. Hayi bo bengamfuni nje yo. Kushintshephi? Kushintshephi? Oh hayi bo ntombi. Ah, bophapha. Bophapha. Ngoba futhi ngemini. Ngakubona mangibuka. Ushiya nje uvule noma ngabe yini. Lalela, ngizobe ekuseni ne. Hayi bo, kuba ngitheni ma? Hayi ngizokutshela ngithi ngitshela mina. Ngakukhavela one day ngifuna ukukhavela. Eh bye. Bye bye. Hayi, osiphe inkosi. Hayi. Angeke mina ngikhathele umama mina kulo mqembu nanamandla. Akucaci uma sekusele umuntu afike ngesikhathi nje. Baby. Baby. Baby, vuka. Awu kodwa ekuseni kangaka indaba. Ah, sekuseni sekuwu-6. Ayi sekuseni manje. Oh. Baby, kuzomele khona la kumele ngiye khona. Ngicela uvuke. Ngihamba mina. Angikwazi ukushela mhlawumbe angazi uzobuya mhlawumbe uzobuya kusasa baby. Khona la kufanele ngiphuthume khona kuqeda ngene khona manje ko. Uyaphi? Kuqeda ngene khona manje. Uya kuphi? Ah, ngibona antu wami la ngenzansi. Oh. Hayi akusase sekuseni lapho. Hayi Hayi bo. Hayi ngaphatheka baby, ngaphatheka. Ngaphatheka bezo. Ayi okay. Ngizokutshela uma ngibuya yezo. Ayi. Angakhatheki ngizekabi. Bye bye yezo. Bye. Ish. Yazi bengithi ngifuna ukuklina la endlini. Hayi, hayi, kuclean la. Ngingeke. Angizolungisa yeso baby. Oh ngizokubona emini. Hayi, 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 hayi mina late. Ngizobona late, ngakutshela ngibuye. Akunankinga. Mhlawumbe ngabo 6. Ngizodlula lapho ke ngikuthathe yezo. Okay. Ngifonele lo muntu. Ngiyashaya mina bezamina ke lapha. Ya baby. Mamela phela mama uyakhumbula ukuthi sigcina ukukhuluma ukuthi uzongibona namhlanje mina. Hayi ngikhona, ngikhona. Akhe sohlangana lapha eshophu. Bye bye sithando sami. Hey. Ngenza. Hey. Ebazozwa ngami la. Babe. Angizwa? Oh, hayi akunankinga ke ngizofika. Njengoba ngithembisile. Hayi bo. Hayi bo mfazi, kunini ngilindile inkosi? Yo ngikhathele kanjani? Ha. Ungilindile? Wageza kusengaka kuyaphi? Ngiyabona ubaby. Hey. Nobuya Uzongigezela ekuseni kangaka? Ah mfazi. Ngifuna ukusheshe ngibuye. Hayi bo. Okusha ke lo. Hayi thi ngikushiye yabo. Ngizokwazi ukubuya. Manje Ngiyambona ndoda. First meet page. Hayi okuye ntombi. Hey bo, yazi umhlolo ke lo. Ah ndoda yena ubuya khona. Uziphathe kahle njalo sisimekulo ungapheleli nje endleleni. Hawu nawe. Awuthi isikhohliwe. Hayi wangihlula ke ntombi. Hayi. Hawu, ngaze ngakhathala Jesu, ngiyengeza. Kusasa sekuseni lapha. Ngikwenza njani vele? Ungakuphela. Hayi, qala ukuphela. Hayi. Hey, waze wangenza bomfana. Oh, ah, hey. Waze wenzani? Angisamthandi kanje, hayi bo. Yazi ngingamfuni kangaka. Izinto ziyashintsha yazi. Hey. Hayibo. Abuke kukhathele ntombi. Wenze njani? Yazi, ngenze iphutha elikhulu kanjani. Phutha. Hayibo. Yo, Yini phupho wenzekile? yazi nje ngathi ngikhumbula amagama wakho uma ngihamba la ngithi ngiyobona umuntu Amagama amaphi? Umemulo. Memulo wenze njani? Ukukhulume phela. Rose khuluma phela. Hey, Rose. Hey. Hayi bo. Wenze lento Rose, wenze lento engicabangayo. Uzokubulala umama. Rose, hayi. Usubongisile. Yo, ngiyasola sisi, sengivele nje angazi vele kwazenzakalela yazi. Rose, akuchaze kahle le ndaba yakho. Kwenzakaleni vele? Ngihambile ngithi. Ngihamba ngoyombona umuntu. Kuvele kwalula ngendlela yokuthi uvalo ngaleso sikhathi belungekho. Kuthe nje mase kufika isikhathi sokukhuluma Hey, hayibo. Ungaleli ungakhuluma kakhulu uzosizwa. Mase kufika isikhathi sokukhuluma sekumele ngibuye ekhaya endleleni la bokungathi akumina. Sengingalahlekelwa ubuntombi bami uma engihlele into enhle kanje noma Rose, ibuno. sikhuluma ngento yamanje inyanga mayiphela. Wena uzongitshela lokho ungitshela khona manje. Hayi wena, hayi, uzokushaya mama, angazi uzokubulala. Hayi. Rose, yazi awukwazi ukwenza le nto le. Le nto le esikhuluma ngayo, umemulo wakho, month end, umemulo wakho. Abamalume bayazi. Umphakathi uyazi. Esontweni bathi bazothini? Hawazi wabukisa ngoma yazi. Eish. Oh hayi cha, waze wabukisa. Ungasho ngaye. kanjalo, Hayi sisi bo, wami. bo, bo. Phela le nto ngisalungiseka, soyithini ke yonke le nto? Sisi yabona njengamanje akusona isikhathi sokuthi ungijaje. Ngiphe icebo ngenze njani? Mina ngizothini? Sobuyisa ngani lo ntombi lakho? Uzokusho kanjalo. Hey, hayi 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 makuhlelele kangaka. Rose, ungaphoxa ma, sakwenza izinto eziningi kangaka. Ngiyakwazi lokhu dade. Hayi waze wamphoxa shem. Kanti igoli leli leli ngifundisa ini? Akho sisi ngithi angikwenze ngegoli ngilana. Ho, hayi, nami anginayikho into engizoyisho. Hayi. Cabanga kahle dadewethu isikhathi. No, ha Rose, angeke ngikwazi ukucabanga mina, ngizocabanga ukuthini? Hayi, angazi nami ukuthi uzomisa Yazi kanjani. ngiphoxile mama esihlele kangaka. Khona manje ngimtshela ukuthi udayise iy'nkomo nani nani. Senze njani? Udayisile, yes, udayisile. Yazi umcimbi wakho bozoba yinto enkulu kabi. And then wena usiphoxa kanje la ekhaya. Hayi bo, Rose. Hayi. Yazi mina ngeke ngikwazi ukumelana nale nto. Kodwa sisi wami siphe, ngenze njani mase kunjena? Oh, Isikhathi hayi, asisekho. Hayi, yazini. Oh, mina angazi nokuthi ngithini. Yazi izinto zami ziningi. Nawe uvele ungi-edele kwakho. Rose, kodwa mina ngizothini ngempela? Ngidinga usizo lwakho manje kodwa. Yazini, Rose, ngisayocabangisisa le nto yakho. Ayi cha. Uyaphi? Iseyingaphezu kwamandla wami. Ngisayobona umuntu wami ngizokubona uma ngibuya. Umuntu wakho ubungambona ngemva kwayo yonke le dadewethu musa. Rose, inzima indaba yakho ngithi ngiyakutshela. Naye ngikwazi ukuthi ngilungise into enje. Hayi. Lalela la sisi. Sazoyicabangisisa nami ukuthi ngimisa kanjani. Then sizobuye sikhulume later right? Ukuthi ngizwe. Wena nje angazi la ukuthi uzomisa nawe cabanga njengomfazi. Kanjani Hayi, sisi angazi. nawe umdala sisi. Ukhumbule manje lisifa kumama. Usathi mali, abamali bakuthini? Umphakathi sophoxe nje wonke umuntu. Noma yikho into engizoyenza Kodwa sisi. isikhathi sokuthi ube nomsindo manje akusasezi. Hayi, yazini, kulungile sokhuluma uma ngibuya. Siphe, Sokhuluma uma ngibuya. Yo. Ngivele kanjani? Bengisigcine kangaka isikhathi esingaka. Ngey'nsuku zokugcina ngiphoxa abazali. Kuthiwani? Kuthiwe egoli ngifunda ini? Bengile yonke lento. Bokuthi anginamanga kwenzeka igoli konke lokhu. Oh. Hayi wadla mfana wami kule nsuku. Inosana sisakuphatha. Eh. Yabona into engayifuni. Usho ijacket yakhe yakhe. Ah, mali tshitshi lami. Eish. My virgin. Hayibo. Sasile. Sena sakho. Yini lapho? Bo yini lana? Sasile. Hayibo. Awuhleki. Akusamelanga manje ngizokubona. Abethu, ngithe ngizokufonela nje. Nami ngizamile ukukufonela ifoni yakho bengangeni so bengizela. And then yini le? Yebo. Kuzwakala lapho. Kuphi? Uzokungitshela kahle. Yini lapho? Kuphi khona ukuthi. Awuthi ma. Hayi jacket yami leyo ethi. Hey, le jacket le. Ha, noma ngathi izinto ziyafana. Le jacket Ayafana uyayazi. jacket wesigqoko. Hey, hayi ke le ngiyayazi. Uthi yabani? Ifike kanjani la? Uyazi lapha. Ifuna le jacket la. Oh hayi fancy. Hey, Ngiyazi omunye ugirl lapha wathi ngimlekele. Uthozoyithatha nje ngidala. umbekele Eh. angayibambi yini? Uthe ngimbekele but hawu. Zoba mbalini nje mina. Hayi, ibhadi lami ke leli. Yazini, asenze nje. Bese le jacket le ngiyayazi. Hayi bo, hayi bo. Iye le jacket. Yazini, wena ngenza isiliphu ngiyayazi le jacket ukuthi yabani. Mana phela asizange ngizokubona futhi. Cha, sala. Shit. Maye. Shit. Kufanele lo muntu, eh Jesu. Maze lapha. Nane airtime. We. Ah ngisangena. Hayi la ngifuni yabo kodwa. Angibaleka namhlanje ngizolala nkabi yami ngeke. Ngilala kule kuJack. Rose, yazini. Ngiyayizwisisi kahle. Kwenzakalani? Ngani? Rose, usuka le egoli uzothatha abantu bethu la. Abantu bani? Noma ngathiwa izinto ziyafana. Jacket Le eyakho ijacket. Manje? Yebo, chaza Uyithathaphi? Yazi angikazwisisi namanje. Ijacket le ngiyithole erumini yomuntu wami. Siphe ngizwe kahle. Erumini lomuntu wakho, ne? Nami ngishiye ijacket. Hey. Hey, ngishiye ijacket erumini lomuntu wami. Ufika kanjani erumini lakhe? Kwenzakalani? Umuntu wakho nguphi? Ene yiyo. Umuntu wakho yikuphi kahle kahle? Hayi bo mfazi, Siphe. Umuntu wami yena yedwa. Hayi, Rose yazi ijacket le ngiyakutshela ukugcina manje. Ngiyikhiphe erumini yomuntu wami. So, umuntu wakho wena ubani? Ngicela ngizwe kahle. Umuntu wami yena yedwa, uKing. Ini? uKing. Hey, hayi ke kusha ke lokhu. UKing. Sis, uKing uyi-one la endaweni ne? So, angizwisisi ke ukuthi wena ukhuluma ngamuphi. Hayi sisi bese sithembe phela sibone. Uma uthi wena uchaza ukuthini? Hayi, ngoba phela uyedwa. Jacket yami. Nangu umuntu okhuluma ngaye. Ma uthi hawu chaza ukuthini? Ake awukwazi ukungitshela ukuthi uyena. Eh, lalela Rose. Yazi uzophekha wena uhambe egoli. Awukwazi nje ukungitshela lokho. Rose yazi inkinga yakho. Usuka le la usuka khona, uzomosha khona la. Hey. Noma kungathiwa izinto ziyafana, uKing ngithengana naye Muslo. Umuntu wami ngamthola ngifika nalo muntu. Hey, hayi ke sis, awukwazi ukuthi uzosuka le uzothola abantu bethu la. Awukwazi nje. Yazini, umuntu wami lo and ngizokutshela ngokugcina, umuntu wami lo. Ijacket yakho angazi ukuthi isele kanjani futhi angihlangene lapho. Siphe, Siphe, hey, wo, Siphe. Siphe. Yazini sis, Uye. uzongisiza nje ukuthi ungiphume ngifane. Awume kancane, awume. Uzongisiza nje Awume. uphume nje kuye. Angisho ukuthi manje lalela, lalela, wo, wo, YMC. hayi. Rose, hamba uye eGoli aye ngidiscuss nawe mina. Lo umuntu wami sis. Uthandana nami, aphinde athandane nawe. Kanjani? Ngikhethile ngisemathandweni mina, ngikhethile ngisemathandweni mina, ngikhethile, yeah, ngikhethile mina, ngikhethile mina, yeah, ngikhethile, yeah, ngikhethile mina, ngikhethile mina, yeah, ngikhethile. Saqala kancane kancane nawe sithi siya-understanda, anginike injabulo ngahluleka ukuzibamba mina, ngavele ngakhetha, ngikhethile. Funa wazi, ntombazane, ngithandile, ngithemba lami.